Madoda nangu uMasheshisa esimeni samadoda. La uthatha nje icembe, mhlawumbe asithi lamacembe mancane ke lawa, amacembe mancane lawa. Uthatha icembe nje uliwashe kahle, ubese ulisusa ameva lawa, susa ameva, ubese uyalislice, uslice, uslice, ubese uyalipheka, ulibilise. Mase ulibilisile, mhlawumbe ulibilisa ngamanzi angango 2 liter, uzolokana uphuza imagi ekuseni 1 hour before udle, uphuza imagi ntambama. Imithambo yakho lapho izovuleka, uphile ngeke sakwazi ukulala ngesisu. Induku iyophila nje qinqo, imithambo ivuleke. Noma kuwukuthi umuntu ushawe yi-stroke, umuntu wakini meshawe yi-stroke, umuntu wakini meshawe yi-stroke, niyamphekela lokhu, nimphuzise imagi ekuseni, imagi ntambama, imagi ekuseni, imagi ntambama. Into esiza ngayo lo itolofiya ukuthi ivula imithambo esuke iblockile, ngoba phela umuntu uma ephethwe yi-stroke kusuke kublocke imithambo, igazi lingakwazi ukuthi liflowe kahle. So kubalulekile ukuthi athole itolofiya, nimphuzise yona, nimphuzise yona, nimxine nje ngayo, nimphuzise ekuseni, emini, ntambama, ekuseni, emini, ntambama, uzophila lowo muntu. Nawe wena oshawa ukuthi induku ayivuki, i-blood flow yakho la siyayi-enhance, likwazi ukuthi ligijime kahle igazi, imithambo ivuleke, kuqaqeke konke, uphile.